Yabo mfowethu, yazi kunokwenzeka ukuthi muhleli ubona umuntu ehamba lapha emgwaqeni ehambela nje umuntu, ubona ukuthi lo muntu uyeyisa, lo muntu uyeyisa-ke lo, yena umuntu okuthiwa uyeyisa-ke lo, engenzanga lutho, ubone ukuthi lo muntu uyeyisa, funa uvele umphuthume khona lapho umtshele ukuthi ngizokushaya wena, ukushaya engaze esele ngakuwe, ngoba ungathula ubumbonile uzoze ise nawe, funa uvele umkhuze elegden umtshele ngizokushaya ke wena, ya ethi mecabanga umosha usumtshele lo uzomshaya, ya angenzanga lutho nje, umtshela ukuthi yabona-ke wena sengizokushaya wena, kushaya kubalulekile nje lokho ukuze ungajwayeleki amasimba ebantwini. Noma kungathiwa nje uhambile mhlawumbe usendwedwe ngoba ethanda ukudubulana ngabantu basendwedwe, thola usendwedwe laphana, ufike nje bathole behleli ufike batshela ngizonishaya nina, ngizonishaya, ya ethi bayabuza ukuthi wenze njani, ngizonishaya, ngishayela khona lokho niyangibuza, understand ukuthi ngiyashaya, ngizonishaya nonke. Kubalulekile nje lokho uma uhamba ungakukhohlwa, kube umphako, ufake la uhambe nakho everywhere la uyakhona, ungakushiyi, kuhlale nje engqondweni ukuthi wena uyashaya, ya umuntu uvele umshaya engenzanga lutho, umshaya umuntu engenzanga lutho, umtshengise ukuthi wena uyashaya, you understand, ya uma uqeda ukumshaya bese uyamtshela ukuthi ngizokushaya, ungamtsheli ungamshayi, mshaya kuqala, uma uqeda ukumshaya umtshela ukuthi ngizokushaya, ya umshayile la uyakhona nje uphathe emlonyeni ukuthi wena uyashaya. Ngisho etekisini biza udriver, hey driver, methi yakubuka sibuke umuntu ozokushaya, ya bashaya wena, kushaya khona lokho.